Bonani guys, igama ngiNqobile ngiphathela amazwi la homecoming ngomhla ka-10 September. Namhlanje-ke guys, uSifiso bekade esekhaya ebuka phela ama-videos la udadewabo ewina khona uMiss Okhambeni, le concert le eyenzelwe laphaya eShwabi Tavern. Hhayi-ke uthe mebuka iy'thombe impela wabona-ke nesinye-ke isithombe la kukhona khona uNomusa nesoka lakhe leli ekuthiwa udukele ngakulona. Eyi, umane nje wathi awuhlehle kancane, awuhlehle kancane. Hayi, umethi uyabhekana mathiwa izinto ziyafana phela uNomusa ney'nqotho zakhe lo. Hhayi, umane nje wathi yabona-ke ngicela ungisendele bandla ley'thombe nevidiyo kwi-WhatsApp wami ngiyabuya manje. Hayi bo guys, iphoyisa eliwuSifiso labuyela emsebenzini selibuyile ekhaya. Yazi impela singamdabukela ngisho uMankwanyana la esethi uyajabula khona ukuthi phela ubaba wekhaya usebuyile ekhaya. Nakho futhi manje duty calls useyahamba-ke manje usebuyela emsebenzini. Kodwa sothini-ke bake basho-ke ngesiXhosa kuthiwa wawufuna wawufumana. Uhambile-ke guys uSifiso ehamba phela ebheka ukuthi khona yini umuntu laphaya okhambeni omaziyo lo bhuti lo ohleli noNomusa. Ubelokhu efunisela nje ethi umbonile lo bhuti lo, umbonile lo mfana, ngabe uyamazi lo mfana uhlalaphi? Bonke abantu laphaya e-tavern bebethi nje abamazi lo mfana. Eyi, kubuhlungu-ke kuyena-ke uSifiso ngoba phela ubeseyitshela ukuthi utholile umkhondo, kodwa manje ngathi akekho umuntu omaziyo lo mfana. Qhubekile-ke wambheka waze wahlangana nomunye ubaba-ke oshilo ukuthi hhayi, ngiyamazi mina lo mfana, igama lakho ukwazi, kodwa-ke awukumbheke kule mizi engale emaqaqashini. Hhayi-ke guys, wahamba-ke ngempela-ke namanye amaphoyisa uSifiso eyombheka phela lo mfanyana lo. Sefika nje wafica abanye obhuti bephuza utshwala bey'dlalela amadayisi, waqala ngabo wababuza ukuthi bamazi lo mfana osesithombeni. Hhayi-ke baqale nje bathi ukumgolozela nje uSifiso, bathi abamazi, kodwa oyedwa wabo wamane nje wafuna ukwenza nje i-exchange yemali ngokusho ukuthi lo mfana ulaphi. Uthe nje hhayi, khulileka singaxoxa nje, ngingakutshela kodwa mesizoxoxisana. Ha, kwasho ukuthi uthinte ey'bani yena uSifiso axoxisane nesigebengwana nje ngenxa yokuthi ufuna ukuthola uNomusa. Umane nje wathi yeyi, impilo yentombazanyana la isengozini, unomtshela ngokuthi kumele sixoxisane. Wabembamba rafu wathi uzolala ebujele wena, sondezani iveni yami. Eyi, wabona lo bhuti ukuthi yabona-ke manje sengathi ukwenza i-deal nephoyisa akusiyona iplani. Wamane wakhomba ngemva kwakho ukuthi hhayi, indlu le abayifunayo isemva kwabo. Hhayi, akapholisanga amaseko-ke guys uSifiso, umane nje waqonda khona, bama ngaphandle bonke bamemeza igama likaNomusa. Hayi bo guys, hlola uNomusa njengoba nje siduke for 3 days wonke laphaya kubo, uthunjiwe kahle kahle, uthunjwe yena lo mfana lo ayenaye laphaya kwikhonsathi yase-Shwabi Tavern. Ugirl uhleli esitulwini akanyakazi, lo mfana lo ubhizi lokhu emgqolozela. Imagine ube nje ukuthi khona umuntu omemeza igama lakhe ngaphandle, ugirl wamane wahayiza wathi help, sizani. Hayi, wasukuma lo mfana wazama ukumvala umlomo uNomusa wahlala ngezinyo guys. Kuyabonakala nje ukuthi uNomusa uhleli lapha kodwa akusiyona nje intando yakhe, uphoqiwe ukuthi ahlale lapha nalo mfana lo. Hayi bo, umane nje uSifiso wamane wasondela ngasemnyango, wawukhahlela umnyango, walahleka laphaya. Hayi, uNomusa wagijima waza ngasemnyango wathi angenzanga lutho mina, nangu umuntu obengithumbile. Bathi bebethi bayaqalaza umfana usephuma ngewindi guys, useyophuma ngewindi uyabaleka manje, uyabona ukuthi hhayi sekumshubela. Omakhelwane-ke bazama ukumvimbezela phela ukuthi angabaleki, amaphoyisa asale nje simfica abesiyambopha nje once and for all. Hhayi-ke guys-ke asazi ukuthi uzokwazi ukuthi aphunyuke, kodwa mancane amathuba ukuthi aphunyuke ngendlela umphakathi obukade udinwe ngayo nangendlela ebukade umkake ngayo. Impela mephunyukile lapha, hhayi ngiyosho ukuthi ubhuti wazalwa nalijubane. Uyohamba esinda kanjalo-ke guys uNomusa, abonge futhi ukuthi kunephoyisa laphaya esigodini sase-Okhambeni eliwuthandayo umsebenzi walo elifana njengoSifiso, ngoba hhayi ukube nje uSifiso akavaze ahlangabezane naleya vidiyo leya, ebone ukuthi hhayi kunalo mfana lo ohleli naye uNomusa, azalandelele abuze wonke umuntu ukuthi uyamazi yini, azaphinde futhi acishe exabane ngisho naney'gebengu thizeni just ukuthi athole uNomusa. Ngabe uNomusa namanje usathunjiwe guys, ukube nje ngempela uthole nje amaphoyisa alazy. Hhayi, unenhlanhla ugirl. Anyway, akupheli-ke lapho-ke, uZethu-ke naye uqhubekile nokuncenga uyise phela ukuthi ayeke ukudla amakhathakhatha
kaSifiso ngoba akawathembi. Kulokhu kwathi inhlonje akayithembi imithi kaSifiso, kodwa-ke nanani namanje akafuni uHlongwane ukulalela indodakazi yakhe. Ubona sengathi indodakazi yakhe nje izondo uSifiso, ayikho into erong ngey'mbiza zikaSifiso. Guys, impela sengathi uZethu komele impela alwe ngampela ukuvuma ukuthi uHlongwane aqhubeke nayo ukudla lezi mbiza lezi. Kuzomenza ebukeke sengathi naye nje njengoba udokotela akekho professional, ngoba ngampela kusizaphi ukuthi uhambe uyosiza umphakathi wonke ngako konke ukugula onako, kodwa uhluleke ukusiza uyihlo wakho okuzalayo ohlala naye la endlini. Anyway guys, kuyekushiwo ukuthi ihashe ungalithatha uliyise emfuleni, kodwa awusoze waliphoqa ukuthi liphuze amanzi ngenkani. Hhayi-ke guys, ubhuti kaZethu usenza-ke iy'manga. Phela uZethu ugcine emnqabelile ukumnikeza u-1,500 ukuhamba phela eyogwazela kulesi sikhundla sikamasipala akade efuna ukungena kusona. Umane wahamba-ke waya manje kumashonisa oyingozi, wacela ukuthi amboleke u-1,500, kodwa wanqaba kumashonisa esho ukuthi uzoyikhokha ngani ngoba uhlezi njalo emtshele ko-400 no-500, kodwa behlule ukuthi abakhokhe, so 1.5 uzokhokha kanjani. Wazama-ke ukuncenga, washo ukuthi uyazi ekhaya, uyabazi osisi bami, uyazi ukuthi ngihlala-phi, uyazi ngisebenzaphi, hawu ngizokukhokhela. Wamane nje wathi lo bhuti cha, uma ukuthi uyifuna ngenkani le mali uzoyikhokhisa inenzalo ka-40%. Wasaba-ke guys-ke ubhuti kaZethu ukuthi ayithathe le mali, kodwa-ke emva kwalapho wenze into emangaza kakhulu. Uhambile-ke waya la esebenza khona ethaveni. Kule thaveni phela kaShwabi umethi nhla hayibona i-safe khona. Wayibuka i-safe wahala, wazi ukuthi yazi mengase ngampela akwazi umntshontsho u-1,500 laphaya, hhayi amaphupho akhe sengathi azofezeka. Agcinanga ngokucabanga-ke guys, uphinde nje wathatha ukhiye wayivula i-safe. Lapho uShwabi ubhizi uyakhuluma nomunye ubhuti laphaya, yena ubhuti kaZethu ubhizi untshontshana nemali yakhe. Uzivulile-ke guys isefo, wathatha imali waqede wazivala, wenza sengathi akwenzakalanga lutho, kodwa cishe wambamba unkosikazi wakhe uShwabi ngoba umbuzile ukuthi hayibo kwenze njani, kwenzakalani? Wathi hhayi bengithi ngiyakuqoqa qamba amanga, azi kahle ukuthi usentshontshe imali. Emva kwalapho kuhambile wayofonela lo bhuti lomthembise umsebenzi kamasipala, washo ukuthi impahla isihlangene, hhayi sengeza impela behlangane amnikeze lo 1.5 ukuze phela amtholele umsebenzi. Asithembe-ke guys ukuthi akusisona i-scam lesi, ngoba uma kuyi-scam akazoluza nje umsebenzi wakamasipala, uzophinda luze ngisho nalo msebenzi wakhe wasethaveni, ebese egcine esejika nelanga ahlale ekhaya abunde ngasithebeni, ebese ethina uZethu ngakutshela mfowethu ukuthi izinto ey'shesha kanje asithembakele. Guys, ngesinye isikhathi-ke sike sikhole ngokubona-ke, hlampe ubhuti kaZethu naye uzokhola ngokubona. Kube buhlungu kusinde, kodwa-ke at least waxwayiswa, ungene lapho azi khona ukuthi bamkhuza, kodwa wangena ngenkani. Aphela lapho-ke guys amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, like and comment. Until next time, bye. Bonani guys, igama ngiNqobile niphathela amazwibela homecoming ngomhla ka 10 September.